kunezinto ayetshela mina azaziyo ngoMakhumalo, whether lezo zinto zisendleleni efanele noma zisendleleni efanele. Mina engingakwenzanga ukuthi angikaze ngifane isibongo ukuthi yazi Makhumalo lento eyenzile ayifanele ukuthi ungabizwa ngonkosikazi wami, angikaze ngikwenze lokho. So uMakhumalo ukuthi ulimele kanjani ewunumber 3 noma number 4 esithembeni? Because kwagana indoda eganile. Uma ngabe le ndoda seyiganwa uzile ngokulimazana, mina njengomshwalense ngizamile yonke into ukufundisa nalokwehla kwami lokho okubonayo ngiyafundisa. Ngiphatheke kabuhlungu uma ngabe ngigula ama-posters angilahla a-concentrate ekutheni ngithathe number 5, anga-concentrate ekutheni ngiyafika. Nayo-ke inkinga ukuthi noma bengifika bengizofa, amakhosikazi ami ngabe angishiyile ukube angizenzi lezi zinto engizenzayo, ahleli ngoba kunenzuzo kufanele. It's cold outside kakhulu, kunento esiyithola ngoba sibambisene, including myself, ukube ngomunye umfana wakesinye isibongo, lezi zinto engiyitholayo kaMsilela ngoba ngizitholile manje-ke